S lo bingelelayo ke yogadi into ezimnandi matha ngentombi emhlophe engadlelwanga igadiwe ngoba athi ayoqoma kwasibingaqomi kajama kwabanankomo uyobhatalwa ngani uma sebenzisa idlaba nyobe igodusa uma dayisa ngesibonona amagudu kanti hambani bafana sifeni ishuthi ngofika ukisimo sekuseni umfana ekhonjwe ngaphambisele esikolweni mayiqede bemshaya uthisha kodwa kusenani impilo yami siyobekezela ubathi intombi simqabula iguqa ngamadolo ayikwazi umqabula zimini. Hawu. Hey, angibonga mfethu ukuthi ufike uzozivakashela namhlanje. Ngibonga nje nesikhathi sakho ukuthi mfethu mase kufonela sikucela ufike nahambele. Hayi. Mfethu intombi ziqabula ziguqa ngamadolo. Singiqabula iguqa ngamadolo. Zizela zona. Hayi iguqa ngedolo, mayihlabe phansi ngedolo. Ziya understand ukuthi please akele lifikele la. Sakho. Waqhathwa. Saqhathwa phela, saqhathwa nje. Kanti umbeje nje ukusukela nje akazi ukuthi waqhathwa mhlawumbe. Yabona abafana abancane laba. Nje ngicabanga ukuthi nakuyiphutha nje ukuthi ingane ibizwe ngesibongo. Ngicabanga ukuthi kuyiphutha ukuthi ingane ibizwe ngesibongo nje ubani igama lakhe. Xakusana. Iloko nje ikona lokho ngabe ubizwa ngako. Hayi lokwesibongo. Ingane ibizwe ngesibongo nje. Hayi ngiyakuzwa mfethu. Abantu bangazi kakhulu. Khona nje ingoma abangazi kakhulu ngayo eyayithi utsholo bofana yithi lo mfana uyedelela lo mfana uyedelela umphuzisa utshwala bakho ungibize ngobhuti kanti ufuna ukungidelela. Ividiyo yokuqala ke le yakhe ku TikTok ngonyaka kwaku 2021. Yes. Kwaku 2021. Manje badla ushaya imillion lo music video le. Mama upho baba khathole jwale. Yabona uNkulu amaskandi nje ngamthanda nje. Kwakulokho njalo. Kwakusandile kwaka. Amaningi kakhulu. Hayi, ngine number yesikhofa la. Liyaxoxa lesikhofa. Ngine number yesikhofa, ngine number yesikhofa. Noma ihlalo nje sengibeke sona isiyashisa. Kodwa ake sengihleli ke phela. Ukubeke ubuthandeni. Hayi uthi anke ngihlale ehlalweni sakhe manje. Sinikeze mina ngokusemthethweni. Hawu, umthandeni futhi ukubeka kube inkosi uMaskandi. Ya ungibekile impela ufama nqane. Unginikile lokhosi. Unginikile lokhosi. Sashisa. Siyashisa kodwa ngizosithatha ke phela ngoba into engandele bani. Into engandele bani. Ngiyakuzwa mfowami. Wawusandile ambonga yabona. Shuthi nje ngake kahle sasingenagesi indawo yangakithi engenagesi. Shuthi into ekivashele leThekwini. Mina ngijwayele into lezi zama DVD lezi angizazi bangwasinagesi. Mengikhaliswa nje lama radio la. Ayifake le DVD. Le DVD yasandile mfoka mbongo. Ethi kuyadabukisa. Ayibuke lensizwa ayingasho ngathi yabonayo. Ngathi mase ngidlala ngathi yabona mase ngimdala ngizayenza la. Ngathi athatha ithina lami sithatha usipha ngathi ukuqoqozisa. Ngasho ngathi isifiso sami kahle kahle bama umntwana ukufise ngathi ungaba sidudwe samabhloko. Ngithi mangifika la ngibheke imic lapha phezulu ngithi endoda ngizorecorda awubona ukuthi umisa kanjani. Ngekufikele imic lapha phezulu ngendoda awubona ukuthi wenza kanjani. Ngizorecorda la futhi ukurecorda. Futhi ngeke ngize ngigibele esitulweni. Uyamkhomba nje ufika sikhomba abantu. Hayi. Ngiyafuna ukuyenza lento. Kodwa ukugibela esitulweni. Ngeke ngigibele futhi. Yena yenza iplatinum yakhe. Ya yehlisa nje kahle. Yabanga. Wenza njani? Wayehlisa nje kahle yabanga. Yalingana ngiyathi. Ngakwazi ngarecord. Kuthi mase ngena amabhekhingi imele iphinde ibuyele phezulu ke manje. Awasha le album umjejelo wekhuluma emzimkhulu. Khuluma ngeyikhuluma ukuthi yazi wayiperform. Wathi mawumculi kubalekile ukuthi uphinde futhi uqaphune ingomeni ezindala. Yabona ungathi uzodlala umsebenzi omusha
emqembeni. Yeah. Ngoba manje uzobona ngathi abantu abakujabulelanga ngoba manje ubadlalele ingoma ebibe ngazazi yabo. Mase ufikile nje emqembeni festival ayibe khona vele ingoma emsebenzi engomeni lesezintsha. Ayibe khona futhi ngiyangoma leyano uthi le yona yangifaka ebantwini. Yabo. Uzobona ke inhloko nawe uzabona ukuthi ya ilapho ngayo ilangamamela khona ngathi lento ayishoyo futhi uqinise. Ngoba na wafika lapho kwaku 2017 odlala wavuka wathi 20 years ago. Azange ayidlala ingoma eyayikhephe ngo2017 lo nyaka. Umsukelelana uMbeje? uMbeje uyosukelana. Ngani? Ngiyabathi wena usukela uMbeje. Ngimsukela ngani? Angami ngisukelana noHlanya mina. Yabona uHlanya nje ayisukela uMbeje. Ngeke ngize ngimsukela uMbeje. uMbeje nje uyinja vele nginamazinyo yabona. Uyinja nje futhi engathi yakhuluma inqanqathi. Ikhonkothe nje lapha. uMbeje into enze lapha unevideo yakhe noSibani. Yabona. Angazi babekhuluma ngani bengithi manje ngeke ngibuze ukuthi manje wasufaka mina mawukhuluma noSibani. Lo nto bengikade ngikhuluma ngayo. Khona ivideo kaSibani ethi uMbeje uyisigebengu. Uyasephendula usethi uMbeje akathole mina. Wawuthethe ethi akathole mina ngitholwa bawoso ubani yabo. Ngangibuza lokho mina. Wase ngambona lokho esebhizi lapha nelokho esebhizi ngifana. Ngalokho selokho ebhizi. Selokho ebhizi nami manje. Angazi ukuthi kwaphela mina bekumazi elokho ebhizi nalo mfana lo ubani ufana lo. Lo mfana lo lemimopo yakhe lelo. Oh, sweet. Lo mopo wakhe lo bengimazi ebhizi na uyekile ke manje. Uyekile. Ubhizi nawe manje? Bhizi nami manje angazi. Na trend apha, free trend. Ube nga trend nesanoSweti lo. Hayi ngeke funa into eneblaze. Lo bingelelayo ke yogathi into ezimnandi matha ngentombi emhlophe engadlelwa ngegadiyo ngoba athi ayoqoma kwasibinga qoma kajama kwabana ngomo yobhadalwa ngani uma sebenze idlaba ngibe igodusa uma dayisa ngesibona noma godu kanti hambani bafana sifene shooting ngofika kwisimsekuseni umfana ekhonjwe ngaphambisele esikolweni mayiqede bemshaya uthisha kodwa kusenani impilo yami siyobekezela ubathi intombi simqabula iguqa ngamadolo. Ayikwazi ungiqabula zimini. Hawu. Hey, angibonge bethu ufike uzosivakashela namhlanje. Ngibonge nje nesikhathi sakho uthi mfethu mase kufonela sikucela ufike nahambe. Hayi. Bethu intombi ziqabula ziguqa ngamadolo. Singiqabula iguqa ngamadolo. Zizela zona. Hayi iguqa ngedolo, mayihlabe phansi ngedolo. Ziya understand ukuthi please ngeke lifikele la.